yazi mkhulu amaqiniso ngizwa ngidabuka Ngajulwa yini? Kunabantu abazongena ehlathini, kunabantu obadukisayo, kunabantu obatshela into engesiyo ekubeni umuntu omdala udukisa isizwe. Kunabantu abaningi abazoyeka ukukholwa, abazoyeka ukusonta, abazoyeka ukwazana noNkulunkulu noJesu ngenxa yakho. Kunabantu abaningi ozobalahlekisa. So ngizwa ngidabuka umuntu omdala uma ngabe edukisa isizwe. Uma kuyiqiniso ukuthi bazolandela uJesu. Akuyona iqiniso lelo. Mina futhi uma ngabe kuthiwa ngidukisa abantu, ikuphi kade ukuqondile amanga? Baphela ngamanga la asiwaboni. Sizwa nje ngendawo ukuthi uJesu wenza ukuthi akekho ufazi ngangikhona mina akekho. Abantu abaningi mkhulu amaqiniso abanye bathi lo mkhulu udukisa isizwe, umdukisi. Bathi umkhulu amaqiniso ulahlekisa abantu. Mayinqondi incane ngasho njalo mayinqondi incane uchawu obadukisa abantu madoda umkhulu. Dukisa abantu mina ngikhuluma into ebonwa yizwe. uJesu uthi abazalwane bakhe abamthandayo baphume ebandleni lekaBushiri akekho lapho. Baphume kaShembe akekho lapho uJesu. Athi baphume kaZCC akekho lapho. Baphume Roman Catholic, baphume Jehovah's Witness akekho lapho. Bonke abasonta lapho baya esihogweni because the founders of all these churches, they are in hell right now. Ngeke ubufakazi balento. Uyabona nje abantu bakwaShembe bayehlula. Bathi bakhuluma ngonyasi. Bathi luphi unyazi? Uthi nanti adoza ngokukhombisa nanti unyazi. Wena uzongisakumuntu uJesu. Ubufakazi bethu ukhuluma ngento oyaziyo. Uphi uJesu ongikhomisa yena. AbakwaShembe bathi nanti unyazi. Ulibone ngamehlo ngosi washabelu. Wena upho wakho ukhuluma ngaye. Uzwa nje ngongizwa nawe usuyaqinisa, uzwe nje ngongizwa. Kusho ukuthi niyongene wena izimpumputhe zodwa. Uzwe nje ngongizwa nawe usuyaqinisa. Sokwaphela iminyaka ngithi engaphekwe inkulungwane uJesu adlule emhlabeni. So kubukhulu ukuthi ngingakusa kuyena ongakukhombisa yena ngoba kasekho. Asihlangene nalutho ukuthi uJesu akalona idlozi lethu. Uyidlozi lakwaJuda uJesu. Akalona idlozi lethu. Uma edlozi lethu akebe khona ngishiphi ishop lithi lenza ibrayi lenzela uJesu. Noma lenza umsebenzi, noma lenza itiye, noma hlaba inkomo, noma hlaba inkomo lithi lenzela uJesu. Uma edlozi lethu akwenzeki ngani ngoba kalona idlozi lethu. Umuntu ushabela idlozi lakhe. uJesu wafela mina nawe. Cha, mina kangifelanga. Mafela mina ngangikhomphisana isona esami lesibesini. Bayeke bonke abantu sibesi nyathi nasi. Shuthi wena uthi angazi ukuzobumbona athi mayethi nasi. Amanga ahlaza. Shuthi wena uthi ezumkhulu amaqiniso uJesu akufelanga wena. Cha. Wayefela yena. Noma ubani nobani ngishiphi ishophe elikhulu lifela lona. Uthi ke uJesu. Mangithi uJesu ne? Yeah. Ngimbonile akusubaba. Akusubaba. It's a gentleman. Mina ngimdala kuye ukuya by this world. Mina ngina 53. Ushone under 33. Yes. Umude. Wambona ukuthi bekuwumjuda emhlabeni. So uhambe ngale image le ukubuyela ezulwini. Image uhambe ngomzimba wakhe ukuya ezulwini. So he is the same. Kodwa uyachinja. Makafuna ukuchinja kube umlilo. Ubona ukuthi nangu uhlezi la kodwa umlilo. Mawumbheka umzimba wakhe uyawa. Amadolo wakhe ayaguqa. Immediately akakutsheli your nature yakutshela ukuthi this one is God.